Ngathi sifanele ukukhala. Umdali wasidala saba nenyembezi kanye nenyama njengawo wonke umuntu. Imizwa yobuhlungu nayo sinayo. Kunjani uma ngabe ukhonjwe umuntu wesifazane esiphongo ngomunwe phambi kwabantu? Ebululaza ubudoda bakho kumele uqhubeke ubekezelele. Uma ngabe kuhlukumeze kubeka isandla mihla namalanga hambe uyovula icala. Bathini bathi dlalani phansi nilungise inkinga yethu zemshadweni impilo iqhubeke. Iqhubeka kanjalo impilo nesilwane igcekeni noma endlini. Leli bhubesi silapha bavumule uma ngabe wena uzama ukuyivikela. Bathi vele wena bekufanele unamanga. Sizokuvalela ngaphakathi ekhulu ukuthi bakubopha izandla nenyanga nohulumeni impela uyamvikela. Thina sekwanele. Ngithi madoda masisukumeni sithi sukumele igama lesiluleke ngoba vele lamadojanyana ahlukene esifazane ibona kahle kahle uyibona benza ukuthi isithunzi sicekeleke phansi ngoba nathi mahlukumezeka sibonakala ngoba sekwaduma ukuthi thina madoda sinamandla. Kunzima kakhulu futhi kuleli izwe siphila kulona. ENingizimu Afrika abantu abaningi sebesada nawo abantu besifazane. Engani sebesigibela amakhanda sebekhuluma amathanda. Ngiyazisa ngalezi inkomo zobaba ezakhishwa zikhishelwa abantu besifazane sebaphenduka amabhubesi. Sebahluleka ngokuba abantu besifazane beyiqoqe beyithobela imithetho yethu. Engani thina sesakwazi ukuthi sivele sihlukunyezwe kuphumelele ukuthi sithule. Sisafana namadoda athunjiwe ehlathini lobumnyama zivala imilomo kanye namehlo ngoba ngisho siqalaza sicela usizo akekho sikhulumelayo akekho futhi osibamba ngesandla sikhiphe lonke inkinga sisize. Sekwanele. Imbongi yaseNhlwathi.